the word of God ndikafushane, I think 15 minutes, then we'll pray. This is Yashlugana, book of Luke, chapter number 1. We will start reading from verse number 36 and 37. Luke 1, 36 and 37. Verses yathandaza egameni likaJesu. Amen. Siyabonga Baba for the platform. Usiphe yona namhlanje. Amen. Uma sisitholile sonke sithi amen. Lasibangela sifundele nje out loud. Chapter number 1, Luke 1, verse 36 and 37. Verse 36. Bheka uElizabeth isihlobo sakho naye ukhulelwe indodana esemdala. Lena ngeyesithupha yakhe obethiwa inyumba. Verse 37. Yes. Ngoba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Read again, verse number 37. Read out loud. Ngoba akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. He amplified Gaitanda Baba because he simplifies something like it's for with God nothing besifaka ama bracket it is or ever ukhombisa ukuthi naphakade nje. There will never be something that will be called impossible to God. Amen. So ilelo verse bazana sothandaza ngalo nje kafushane. For with God nothing is or ever shall be impossible. Amen. Mhlawumbe nje bazalwane kafushane nje sihlehle kancane ku chapter number 1 eqaleni. Kubuyezelwa ukuzala kukaJohane. Amen. Johane lo ekukhulunywa ngalo ithi iBhayibheli kwakade kukhona uZakhariya wekade umpriest ethempelini. Amen. uZakhariya lo wekade unkosikazi ogama lakhe liwulokhunjana. What Elizabeth, thank you so much Baba. Wekade Elizabeth unkosikazi kaZakhariya. Amen. Lithi iBhayibheli ku verse number 6, they were both righteous before God. Babelungile kuNkulunkulu. Amen. Sometimes because I'll be very short. So let's just go together before I sit down. So lithi babelungile phambi kukaNkulunkulu behamba ngezimiso zikaNkulunkulu. Amen. Babemesaba uNkulunkulu ngamanye amagama. Mawubaba ukuthi nje ukukholwa kwabo laba bantu laba kukhulu kakhulu. Amen. So verse number 7 kodwa ke uyangimangaza ke because uthi as righteous as they were, but bebengenayo umntwana. Nikhona bazalwane? Yambona lo muntu ungabe nimchaza iBhayibheli lithi she was righteous uElizabeth nomyeni wakhe uZakhariya. They were righteous. Amen. But sithola ukuthi kunento eyisiqa ababebhekene nayo. Bazalwane nikhona. Sometimes don't go out. So bebenesithi isintokozo akade besibuka bethi inezimathe simkhomba uNkulunkulu ngokwethembeka, inezimathe uNkulunkulu simthanda kodwa kunento esithi besibuka bese isithatha kabi. Nikhona bazalwane? Mhlawumbe uZakhariya ngenichazele bazalwane uma ngabe lithi iBhayibheli umpriest lisho ukuthini lento. Umpriest uyena who was chosen among men. Wayekhetha phakathi kwabantu umpriest. Amen. Wayekhetha umpriest kube huye ongena endaweni ekuthiwa engcwele ngcwele. Nikhona bazalwane? So you can see ukuthi lo muntu lo he was near the heart of God. Nikhona bazalwane? He was blameless bazalwane. Uyena wayengena njalo ethempelini ashwelezela abantu unyaka nonyaka. Lithi iBhayibheli before umuntu angena ethempelini ashwelezela abantu ubekade eshwelezela izono zakhe kuqala. Before ashwelezela abanye abantu, I'm trying to elaborate ukuthi lo muntu ongenayo umntwana how righteous he was. Nikhona bazalwane? Umpriest ubekhetha phakathi kwabantu ukuthi angene ethempelini kubuyena oshwelezela abantu izono zabo. Now umpriest umengena futhi another thing ubengena baba eboshwe eqhaleni ngeketanga so that umefa ngaphakathi ngenxa ukuthi bekufanele kungena umuntu who is righteous ethempelini. Lithi baba umengena ngaphakathi mhlawumbe kwenzeke fela ngaphakathi bese bayakwazi ukumdonsa because bengangeni nombandana in the sanctuary place. Nikhona bazalwane? So this man was near the heart of God. Lithi iBhayibheli umntwana ubengenayo. I want to preach there was an ordinary preaching. Kuyenzeka simkhomba umuntu ngokwethembeka, sinikele ngokwethembeka. Kodwa kube lezi esibheka. Sithi why are you allowing us ukuthi sidlule? Kulezi zimkhonza bazalwane ukuthi mhlawumbe sithelwe into wrong. Ukuthi wena sikamsindisi everything will be fine. Everything will be in a time. Kodwa ngizona ukukhuthaza namhlanje ukuthi nabahamba ngokwethembeka kuyenzeka abadluleni. Naba ngokwethembeka lithi babela sehlela ngokulinga ongenje ngokwabanye. Lokho kubethe ndobandlula ezimweni kodwa beqhubeka bemthemba uNkulunkulu. So ukudlula ezimweni akusendi ukuthi niye kuNkulunkulu. Nikhona bazalwane? Hallelujah. Lithi iBhayibheli he was a priest, he was serving kodwa akanayo umntwana. Lithi iBhayibheli uverse number 3 liyaqhubeka iBhayibheli yasichazela uthi ngaphakathi eserve as a priest baba.
because sikubonakala ingelosi etempelini while he was serving kwavela ingelosi kuyena uGabriel khona bazalwana. So sena khona manje uma ifika ingelosi kuyena yayikade yazi ukuthi ayinayo akanayo umntwana ebisesithi isikhathi eseve uNkulunkulu kodwa umntwana kanjani bazalwana akanayo. Lithi babe ethi ingelosi kuyena wena Zakariya isicelo sakho somkhuleko sizwakele enkosini awunikhona bazalwana ngiyayithanda amplified it's your petition in prayer has been heard because ngoba kunabantu uNkulunkulu angabenzela izinto hayi ngoba engenazo kodwa ufuna ukubona i-consistent ufuna ukubona le nto uyenza ngephethini njalo. Kunabantu uNkulunkulu namhlanje hayi ukuthi akabaphenduli no it's because they're not consistent in prayers. God gonna raise people who will be consistent in prayers. People who will be consistent in giving. Okhuluma ngale nto engithinde ngelinye ethi le nto yokunikela ishume ayinandaba ukuthi uyenza mhlawumbe kabili ngenyanga uphinde ifuna consistent kanjalo nomthandazo unjalo kufanele whenever we pray we must be consistent in everything we do. So uZakariya hayi ukuthi uNkulunkulu engamphenduli because wekade engenayo umntwana ezokunika because iBhayibheli uElizabeth she was a barren. Ngelinye ilanga khona abanye uNkulunkulu akhuluma ngabe couple ukuthi I think uSara uthi wayengenayo umntwana because uNkulunkulu wesivalile isibeletho. You see ukuthi uNkulunkulu unamandla okusivala futhi uNkulunkulu unamandla okusivula. So lento uNkulunkulu engamnika umntwana hayi ngoba engenayo but wefuna inconsistent. Wefuna ukumbona ukuthi is he loyal in ekuthandazeni noma uthandaza ngabili kusasa khona uNkulunkulu raise soldiers bazalane in this season abazothi impilo yokuthandaza it is our lifestyle. Lithi iBhayibheli khulumani ningaphezi God wants kind of people abanjalo uthi nje uNkulunkulu akwenzela hayi ukuthi akanawo because you are not consistent. Namhlanje uyathandaza kaze ukhohliwe namhlanje unikelele kusasa ukhohliwe kule nyanga usikhiphile ishumi le awusikhiphanga. God wants consistency. Angisakhumbuleni bazalwane uhana lithi babe loyingena umntwana kodwa wayenjalo esilo. Ngiyacabanga baba uElkhana wena into angayibonga esilo athi ngiyabonga Nkosi ngamakhosikazi nomneya wakhe naye abonga iy'ngane kodwa uhana wayengena into ephathekayo but iBhayibheli yasivela ukuthi njalo wayeyeshileyo uNkulunkulu. She was consistent kuyobongana uNkulunkulu. uNkulunkulu wants kind of people abanjalo abanjalo. God wanna raise uNkulunkulu wazana in this season ufuna ukusebenzisa abantu who are consistent even in the attendance. We must be consistent in that. We understand ukuthi impilo yethu sikhona uNkulunkulu. We must not be remembered ukuthi kuyakhona, must not be reminded ukuthi kuyakhona because God wants consistent. If God can help us in that aspect we will rise as soldiers uNkulunkulu azobathemba. So uZakariya ukuthi uyithi ingelosi kuyena Zakariya uNkulunkulu wakho uzwakela. Lithi iBhayibheli uyamchazela ke lithi iBhayibheli usethi uZakariya kanjani because sengimdala uyambona manje ukuthi uyaqala uba ne-unbelief. Lithi iBhayibheli he was troubled ngalawo mazwi because kunezinto uNkulunkulu azomesezenza baphumede simangale kwathina sithi kanjani. Obasalwa kanti sazi ukuthi uma sesisho lo kanjani gogo it's when we hear izinto to come into manifestation kunezinto ezingeke zenzeke ngenxa ye-unbelief yethu. Abafowethu uthi kanjani ukwenza kanjani ngoba ngimdala nonkosikazi usemdala bazalwane it is impossible ngokwele sense ukuthi uma usumdala ungathola umntwana that sense is very slim but uthi ingelosi no Zakariya do not doubt God. Uthi lithi iBhayibheli uma ngabe ngayikhola lento uZakariya isithi ingelosi kuyena no Zakariya because you did not believe therefore uzovaleka umlomo ungakhulumi. Yayenzani ingelosi mayenza kanje yayenzela ukuthi uma ngabe ephume ebantu wayezoqhubeka spread the negative words athi ingelosi ithi ngizothola umntwana but I don't believe this. Ikhona ngitondela yayingamvalela umlomo ngoba lapha imjezisa no but yayibalekile ukuthi the more he utters negative words kuzoba ne-impact ekutheni lento yenzeka because lithi iBhayibheli njengalokho umuntu ecabanga unjalo whatever that we think of it shall come to manifestation. Kunezinto ezingenzeki nje hayi ukuthi uNkulunkulu akasinikile but ithina sithandazela samkhola uNkulunkulu bese sideclare negative words. Yebo sithandazela ukuthi sizothola umsebenzi bese sikhuluma amazwi negative njengalo umuntu ecabanga unjani unjani. You are the result of your thoughts. Stop blaming people nje mina ngathi no it's because of isizo cabanga lento yokukhuluma phezulu yakho. There is power in the tongue. Yonke into esikhulunywa iBhayibheli ulimi lungabulala yonke into. So bazana into esikhuluma we must be careful of. Lithi iBhayibheli wavaleka umlomo uZakariya. Lithi iBhayibheli wayesephumela ngaphandle kubantu abantu bayamangala bamfune ukuthi lo muntu ungene ekhuluma
Wabuya manje sekhomba enza ama-sign. What is happening? God is trying to stop him from negativity. Unkulunkulu zama ukumvimba ekukhulumeni amazwi angekho right. Lithi babeli waphumela ngaphandle. Lithi babeli kuthile kuze kufike isikhathi sokuthi ku-Elizabeth athola umntwana. Wathola umntwana u-Elizabeth. Lithi babeli we are about to pray just now bazalwane. Lithi babeli lengelosi mayisuka ku-Elizabeth wathola umntwana. Ngenyanga ye-6 lithi babeli ingelosi yayisisuka. We are praying just now. Siyala kuleli verse lesili-4. Yayisisuka ingelosi yaya eGalile nikhona bazalwane. Uma ifika nakhona ivakashela umuzi waseNazaretha eBuntata, ifika uMary. NoMary naye yena-ke wayengekho mdala ukuthi angathola umntwana. Okwakhe kuthe ukuhluka. Lithi iBhayibheli wayekade emisele ukushada noJosefa. Nikhona bazalwane. Lithi iBhayibheli ingelosi iyafika kena ithi wena ufumene umuzi esifazaneni. Uyamangala imali ukuthi umbingele lapho unike lokho. Lithi iBhayibheli uthembe samangazwe yileyo nto. Yayisithi ingelosi nodumodumane. Uyawuthola umntwana. Ukhulele uthola umntwana. Uyamchaza verse number 32. He shall be great, and he will reign over the house of Jacob. Atu yena oyawuthatha isihlalo senzi kaDavida. Uthi umele samangazwe yileyo nto ukuthi kuzokwenzeka kanjani lokho. Number 1, ngimisela indoda. Bazalwane, can you imagine? Umisela uzoshada nomuntu, you find out ukuthi usekhulelwe kanjani. I'm sure wangena ehlazweni. Ukuthi awu Joseph lo muntu omisela uzoshada nange sikhulela manje. What is happening? Bacabanga ukuthi uphindile kanti ithebo likaNkulunkulu bazalwane uma silithatha indawo liqhatha ngisho nabantu. Lithi iBhayibheli we are praying just now. Uthi kuyokwenzeka kanjani lokho? Ngoba mina ngiyazi indoda. Kunezinto uNkulunkulu azozenza singadlulanga kuma-protocols akhona nama-process right. Sizomangala ukuthi how come? No. God is taking place. We are praying just now. I'm saying I'm praying to nje masirinda soft ngafuna ukungigqiba. Lithi iBhayibheli Maria wamangala uthi kanjani? Ngoba indoda ngiyazi. Lithi iBhayibheli uthi-ke uGabriel kuyena no, don't worry. Oyingcwele uyakwehlela kuwe. Uthi the power of God will overshadow. Amandla kaNkulunkulu ayokwengamela bese uthola umntwana. La isifunda khona-ke sinosimangele yila sikhona then we pray. Uthi-ke mekhuluma la ku verse number 37 ingelosi. Uthi no Mary. Ngokwe-life sciences umuntu wesilisa kufanele ahlangane nowesifazane bese kutholakala ingane. Kodwa lo uNkulunkulu esimkhonzayo, with him nothing is impossible. Uthi we amplified nothing is or ever be impossible. Ngamanye amagama in the now future, in the now present, and in the near future there is nothing eyobizwa ngokuthi yenzeke. uNkulunkulu wethu bazalwane ngosho lento bese siyathandaza ukuthi lo uNkulunkulu esimkhonzayo akukho lutho olungenzeke kuyena. Nalokho kubike bekubone phakathi ngeke kwenzeka kuyena kuyenzeka. Andisakhumbuleni bazalwane uNkulunkulu ithi ngelinye ilanga wathi uIsrayeli ebhekene namaGibhithe ngemuva ngaphambi nani umanje mfanele. Lithi Petro uMose lift up your sword. Lithi lavule ulwandle lawo amehlo nyamabukela kuyimpossible. With God, nothing is impossible. He's able. Now let the boy must feel with him is possible. Let the Bible get in that was Sazan. When you got the end of more, if they have been young ending, it's not a seat. And unclosed season. We see Jesus at the time and night. What made people let the boy out of the and think that you purpose your sinner. Nothing is impossible. We are God. And take it away. You doesn't come by now let's see what one has said. God is able. God is able to heal you. God is able to heal you. God is able to do it. Little baby, what they have a very long. I'm talking about Israel, Barcelona. My father, Amanda, Semaraya Baba, Emil, little baby, I said to you, was a Tatikata. Sagaman, Samson again was a good night. With Tatikata, Sagaman, little baby, I said, she come so with God, nothing is impossible. And mother, because you will come and tell her, a Peter. She was another thing about the bath, come and tell her, a Peter. Just let me find a rock. Was on the door of the said, I'm going to say, I'm the kind of Jalo Moniaka. Yes, so I'm going to
This is the time. Now we will in our situation. Nothing is impossible with our God. And Lord, let heaven say, I'm here to announce He is able to do it. Alongside of heaven to do it, He is able to do it. Allow me, brother, to let you announce. Not just saying, yes, it was a miracle. He is able to heal you. And that's why He's standing on feet. There was nothing but now. He is able. He is able to do it. I don't know what you're going through, and I'm saying, He's able to do it. I want us to pray whatever that we are going through, God thunder in our situations. He will thunder today. He will thunder. He will thunder. He will thunder. We can keep praying, but I want us to pray. This is happening in the What? Israel pray and Abasa keep it. Oh, wow, let's send them lead. I told him. He will thunder. He will thunder. I want us to pray such a prayer. I want us to pray such a prayer. I want us to pray such a prayer. I don't know what you're going through. Well, I'm here to remind you our God that Himself is able. And that's why we start praying as my father is coming to the stage. And that's why we start praying as the Lord. Because thunder in our finances, thunder in our sicknesses, thunder, and God and thunder. Let us all open our mouths. Come on down, open your mouth. I don't know what you're going to do. When I was here, I'm sure that I am proud to self-producing. Wakwafika kuLazaro sekuthiwa uyanuka, iy'nsuku sekuthiwa zine, okungenzeki kuNkulunkulu kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Ukuba kukho lutho olungenzeka kuNkulunkulu okwabantu kwasekuthiwa uLazaro kuphelile ngaye, kodwa uJesu waqala ukusho uLazaro engakafi nokufa, wathi webafundi bami lokhu kungulu uLazaro akubo akusiko lokufa, kodwa kungokuthi kubonakalise inkazimulo namandla kaNkulunkulu. Lesi simo obhekene naso, lesi simo esikekhaya lakho, lesi simo esikebantwaneni bakho, lesi simo esikemndenini wakho, asikona esokufa, kodwa sokuthi kubonakalise amandla kaNkulunkulu. Wabe wavela ngelinye ilanga, lithi iBhayibheli amadoda ayeleyishumi enophobo, lithi ayekade ehleli esiboni ayekuso isikhathi eside, kodwa ngelinye ilanga athi asisinqumo sokuthi namhlanje siyasukuma, namhlanje singena phakathi emzini. Uma besibulala bazosibulala, uma besiyeka bazosiyeka, ngoba kukho okungenzeke kuNkulunkulu, ngoba kukho okungenzeke kuNkulunkulu. Nasesimweni sakho namhlanje ebuseni sesithandaza leso simo uNkulunkulu ungaphezu kwaso. uNkulunkulu ungaphezu kwesimo sakho. Close your eyes, we are praying. Siyathandaza namhlanje mini ngokuba kukho lutho olungenzeka kuNkulunkulu. Ubendlela umndeni uxabana ngokuba kukho lutho olungenzeka kuNkulunkulu. Ukugula kusemzimbeni wakho kukho lutho olungenzeka kuNkulunkulu. Abanye bagulelwa zihlobo, akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Abanye bahlushwa abantwana, akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Abanye impilo yabo emile, akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Lento ebukeka ingenzeki, lento ebukeka imile, lento ebukeka ingaqhubeki, abanye ababazi noma bayaphambili noma bayemuva, kodwa akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Sekushiwo kwathiwa isimo sakho is beyond repairs, for with God nothing shall be impossible. Can we all pray? Can we all? I see abanye sebetale bathandaza. Can we all pray? Shantarabaka setarabaka shata. Ilabahandele bokosa. Awuthandaza umthandazo call. Thandaza umthandazo call. Thandaza umthandazo call. Thandaza umthandazo call.
Thanda umntwana zokukhona. Ungavumeli into ezothi ngeke kwenzeke ngoba. Ungavumeli into ezothi ngeke kwenzeke ngoba. Hela hase. Akukho lutho nale yakho. Akukho lutho lungenzeka. Nale ucabanga ukuthi inzima. Nale ucabanga ukuthi inzima. Nalo ucabanga ukuthi uNkulunkulu ayenzeki. Akukho lutho olungenzeka. Pray. Thanda umntwana uNkulunkulu. Thank you, Jesus. Continue to pray. Yatabaya. uNkulunkulu uvula iminyango, uNkulunkulu uvula indlela kahlongasini. Nalakhona kuthiwa khambe khona, kodwa uyayenza indlela. uNkulunkulu wenza indlela ehlane. Ihlane odlula kulo uyayenza indlela. Ihlane lomndeni wakho uyayenza indlela. Empilweni yakho. Wenza indlela kahlongasini. Hey, come on, pray. Wenza indlela kahlongasini. La kuthiwa ngeke udlule khona, uzodlula. La kuthiwa ngeke ungene khona, uzongena uphumele ngaphesheya. La kuthiwa abanye bafela khona, wena uyophumela ngaphesheya. Usha. Wachithi kasi esiphambanweni. Ingakho ngithi uyingcwele Thixo. Wachithi kasi esiphambanweni. Ingakho ngithi uyingcwele Jalo shela hathupa kaseya. Bayede wena wathuthi igazi. Bayede wena wama umile lo hlale impilo kusembe phakathi. Simnikeza udumo nebongo zakho. uNkulunkulu uvula iminyango. Behold, I've opened a door before you that no man will shut. Lord, we give you praise. Nanoma yini eyisimo esimi phambi kwabantwana bakho. We know that you have done it. Ususilungisile wena Nkulunkulu. Uzolungisa izimo zabantu. Lungisa izimo zabantu. Attend izimo zabantu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Father, we worship you. Father, we glorify your name. Ushanda katebasiyada. Uyada bababaya. Tuma ngomdumo omkhulu phezu kwabantwana bakho. Tuma ngomdumo omkhulu phezu kwempilo zabo. Phezu kwabantwana babo, phezu kwamakhaya abo, phezu kwakho konke okungokwabo nabakuthintayo. May you thunder with great thunder. In the name of Jesus. For there is nothing that is impossible with you. We give you glory. We give you praise. Asimshayile izandla enkulu. Mshayile izandla enkulu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Singahlala phansi kancane bazalwane before siye ememezelweni.